alo yenkosi yethu Jesu Kristu. Amen. Over to you ke tata wami Makhabane, sesiyafunda ke bazalwane imigomo egameni lika Jesu. Amen. Hallelujah. Sizawunika incazelo ecacileyo kubantu bonke abafuna ukwazi ngekhaya labafundi ukuthi yini ikhaya labafundi, yintoni ikhaya labafundi, kwenzekani. Njengoko utata sechazile ke, nansi ke incazelo evakalayo umuntu efanele ayazi ukuthi ikhaya labafundi yindawo apho kuhlala khona abantu abadele konke nabazincamileyo, abazimisele ukufunda ngohambo lonke lokuzincama nokudela konke nokufunda ngempilo kaYesu Kristu, abantu abahlala khona full time. Amen. So likhaya labafundi ke elo, kulapho sihlala khona full time ekhaya labafundi. Kusebukumkanini sifunda ngobukumkani bukaNkulunkulu, sifunda ngohambo lukaJesu, sifunda ngemiyalelo nemithetho kaJesu Kristu leyo wayishiya kubapostile abafundi bakhe ukuthi abathe bakholwa ze nibabhaptize egameni likaYesu, nibafundise ukugcina konke endanifundisa kona. So ikhaya labafundi yiloo ndawo ke eyabantu nje abazinikele ekufundeni nasekufuneni intando kaNkulunkulu. Amen. Ukugcizelela bazalwane, ikhaya labafundi, abafundi, disciples or learners or followers of our Lord Jesus Christ full time. Ngicela ukuchaza la kancane lapha kuMatthew chapter 4 from verse 18 no 19. Ngicela ningifundele ngesizulu egameni likaJesu. uJesu ehamba ngaselwandle lwaseGalile wabona izelamani ezimbili, uSimon othiwa uPetru no-Andreya umfowabo, bephonsa inetha elwandle ngokuba babengabadobi. Verse 19. Wayesethi kubo, ngilandeleni, ngiyakunenza nibe ngabadobi babantu. Verse 20. Base bewashiya masinyane amanetha bamlandela. Right. Ngicela icace kahle lento bazalwane. Lana kuzoba noguquko empilweni kaPetru nobani? No-Andreya. Kune-system yokuphila yeJudaism ekade beyazi esekelwe ngaphansi kwemithetho kaMose. uMose ayinikezwe ubaba uNkulunkulu kwi-Old Testament. Now impilo yabo manje izoshintsha all together. Now uyabacela uJesu lana usethi ngilandeleni, uzofaka impilo, isystem yasembusweni kaNkulunkulu, impilo yasezulwini, kodwa bephile emhlabeni. So ke ukushintsha kwama systems empilweni yomuntu akusiyona into elula bazalwane. Kubiza ukuthi upheye a full attention, uyingabi bikho into ezokudisturba. So ke isiqalo lesi la uJesu ke uyabakhetha khona, uyababiza abantu azothulula kubo izinto ayithunyiwe ubaba uNkulunkulu ezulwini, then ukuze abantu abazoyimukela baphile ngazo la emhlabeni. So ke yilabo abantu ke masifunda uLuke chapter 14, ngoka Luke chapter 14, right, verse siqala ukufunda verse 25. Luke 14 from verse 25. Kwakuhamba naye izixuku eziningi, waphenduka wathi kuzo, verse 26, uma umuntu eza kimi engamzondi uyise nonina nomkakhe nabantwana nabafowabo nodadewabo, yebo nokuphila kwakhe, angebe ngumfundi wami. Akasho ukuzonda lokaHethi okunyanya uthi uyabazonda usalokhuze. uJesu lana wayesho ukuthi ukuze nifunde yonke into engintshela yona ningaphazamiseki, kumele kuze mina Jesu ngaphezulu kwabo bonke abantu ngibe
ngowokuqala kini. So ke ngamanye amazwi ama-families, ama-members of our families enyameni, ezizalwa kwemnyameni, kusho ukuthi kufuneka sithathe isinqumo sokuthi manje ngiyawadela izofunda ngalo Jesu. Khumbula ukuthi ama-families anenkolelo zawo, imindeni ezizalwa kuyo inamasiko empilo, inenkolelo, kuningi kusuke kukhona nezifundiso zemindeni. But uJesu uthi-ke uma ufuna ukuba umfundi wami ubeke konke ngemuva kwakho, usho lokho la uJesu, ukuze ube umfundi wami. Uverse 33 wakhona futhi masawufunda same chapter, kunjalo-ke yilo nalowo kini ongavalelisi nakho konke anakho angebe ngumfundi wami. Ama-terms and conditions ukuthi ufunde ngoJesu undisturbed, ungaphazamiseki. Sihambile-ke bazalwane, sisindisiwe, sikholwa, samukela uJesu, ingqondo yethu igcwaliswe ukuthi kufanele siphumelele emhlabeni, siku-world system, ngapha siyafunda, ngapha siya-upgrade imfundo yethu, ngapha sifunda ngoJesu, siyemasontweni. Akusikho nalokho uJesu ayekusho. uJesu wayesho ukuthi uma uzongena kulombuso kumele uqalwe phansi, ngoba uzoqala ukuphila impilo entsha yasezulwini usemhlabeni. It's not gonna be easy bazalwane. So ke ikhaya labafundi ke asisho ukuthi si perfect, sizocela umoya ongcwele sizame ukwenza ngendlela uJesu ayale ngayo. Mina ngiqala ukusindiswa ngo-1998, ngihambile emabandleni amaningi ahlukene asindisiwe, ngiyibonile impilo yangikhathaza ngoba ayihambisani nemiyalo yenkosi ethu uJesu. Ngayihlupha, ngabuza, ngathandaza, ngazila ukudla ukuthi inkosi kwenze njani. Umoya ongcwele wambhola ukuthi ingenxa ukuthi asizihlukanisele uNkulunkulu ophilayo ngokupheleleyo, asiqondi into yokuba umfundi kaJesu silandele uJesu. Amen. For example bazalwane, ezinye izinto umoya ongcwele ambulela zona, bayazi abantu ukuthi ngeke uregister kwi-university yase-America uphinde futhi uregister kwi-university yase-South Africa then funa uku-attend full time at the same time. Amen. That is impossible. You have to be in America ngo-8 ekuseni uyo-attenda full time, not uthi ulokhuzana ube distance learning uphinde futhi u-attend yase-South Africa. You cannot do, you have to choose between the two, ufuna yiphi. So umbuso kaNkulunkulu, university kaNkulunkulu, bese kuba nendlela yokuphila la emhlabeni. So awukwazi ukuthi ube khona kokubili. So ikhaya labafundi ke abantu abazofunda ngenkosi uJesu Kristu, abathi ngikuzamile konke emhlabeni, ngifuna manje uqala impilo entsha, ngifuna ukwenza intando kaNkulunkulu, ngifuna ukuyipheleliswa entandweni kaNkulunkulu epheleleyo. So ke ikhaya labafundi liprovider ke into ekanjalo. Usasiza ubaba uNkulunkulu ngomoya ongcwele, asikakubambisisi. That's why ke nje manje singena kwesinye isigaba sokuthi sibe nemgomo. So ke ngicela uqedela lokho ke ukucacisa liphuzu baba uMakhabanade lisho. uJesu lana lasifunde khona uMatthew chapter 4 from verse 19 and 20. Uyababiza uyabalandela, bamlandela uJesu Kristu. Siyamthola kuMatthew chapter 5, uhleli phansi yabafundisi. Uyayizwa into efundiswa laphana Matthew chapter 5 verse chapter 5 from verse 1 no chapter 6 no chapter 7. Uyayizwa into ayifundisa lapha manje ukuthi isiyaphuma kulokho abaze, ngoba uJesu uqala khotha athi nezwa nizwile ukuthi kwathiwa ubaqala lapho abazi khona, ubaqala lapho abaqonda khona nabaphila khona, ukuthi nina nafundiswa lokho njengo-Israyeli, kodwa manje mina ngithi. Uyawuzwa ke manje, uyayizwa transition manje uthi mina ngithi, yabona. Then ngokuhamba uJesu ehamba nabantu uyawabona ama-challenges, ngoba yinto eqalayo lena lento uJesu azoyi-instituta, uzomisa into eqalayo lana yokuphila umbuso wasezulwini, ukuphila ngendlela ka-government wasezulwini, kodwa uphakathi ko-government basemhlabeni. So ayilula lento, ibizwa ukuthi ube spiritual. So manje uJesu lana ke uma ngabe-ke esebafundisa ubaqala kulokhu abakwaziyo ukuthi nazi lokhu, kodwa manje nakho engekushoyo sekufuneke manje kube ne-transformation, kube nokushintsha nokuguquka, manje bakuyeke lokhana bathathe lokhu uJesu akushoyo. Yingakho-ke manje-ke awukwazi ukuqala lempilo yethi kodwa futhi usaqhubeka ngendlela endala. Kwezinye ingxenye uJesu afundise kuzona uthi awukwazi ukuthatha iwayini elisha ulifake ezimvabeni ezindala, automatically
lizodilutheka libile lonakale. Funeka uthole isitshe esisha ufake iwane elinjani elisha. Isho ukuthini lento? Funeka ngikline yonke into engiyaziyo endala. Yabona? Funeka ngikline yonke into engiyaziyo endala ukuze lokhu kaJesu okusha kufikele koku esitsheni esisha. Isiphi isitshe? Inhliziyo yami, impilo yami yonke ngiyinikele ngokuphelele kuJesu. Isho ukuthini lento? Isho ukuthi ngidela konke, ngikhipha konke bengikwazi, ngiqala kabusha. Ikhala abafundeli abantu abanjalo ke bafowethu. Amen. Siyabonga. Ngaqhubeka utata wethu. Nali ke ivesi okanye incwadi esixhasa ngayo lo myalezo nalencazo yekhaya labafundi. Izenzo chapter 2 from verse 42 to 47. Acts chapter 2 from verse 42 to 47. Ithi iBhayibhile ke babehleli indaweni inye. Nathi ke sisenza oko sikufunde ezwini likaNkuluNkulu, senza oko sikufunde kwibandla lokuqala, ibandla labapostile, ukuthi babehlala ndawonye. Ababukeli ke bazawuzifundela incwadi yezenzo chapter 2 ukuthi kwakusenzeka ntoni. Uma ujonge ke impilo yazi yebandla lokuqala labapostile, yile mpilo ke nathi siphila yona okanye sifuna uphila yona, sipractice yona, sinexesha lonke lokuba uNkulunkulu enze yonke into afuna uyenza ngobomi bethu. Amen. Amen. Ngicela ukugcizelela futhi mhlambe singayiqala kahle kuverse 42 size sogcina kuverse 47. Usuyifundele emakhaya, ngeke sifunde ngenxa yesikhathi. Amen. Ngicela futhi ukubhedela lokhu bazalwane. Ikhaya labafundi ngenkathi uJesu ikhaya labafundi lizama ukwenza lokhu uJesu akwenzayo. Ngenkathi uJesu ebabiza oPetru hamba nabo wabafundisa. Then wayesethu uJesu mayesenyukile ezulwini, Izenzo chapter 1, wathi hlalani kuphi? eJerusalema nize nenziwe njani? Yes. Uverse chapter 1 angithi Izenzo chapter 1 ngicela uningifundele lo verse negcwaliso noma nembathiso. Angifundisi bazalwane, ngiyakhotha kodwa. Yabona? Verse 1 verse 8. Kodwa niyakuwamukeliswa amandla uma uMoya oNgcwele esefikile phezu kwenu, nibe ngofakazi bami eJerusalema naseJudiya lonke naseSamariya kuze kube sekugcineni komhlaba. Right. uJesu wahamba nabo andukuba bavumele ukuthi bayoshumayela bayofakaza, bekubiza ukuthi baqale bagcwaliswe, bambathiswe ngoMoya oNgcwele, okunguyena ozobanikeza amandla, ngoba into abayoyikhuluma ngaphandle into abantu abangayazi. Bona sebefundile for 3.5 years behamba nenkosi uJesu, sekunezinto abazaziyo. Impilo yabo ayisefani nalaba bantu abayoshumela kubo, badinga ukufihlwa enkazimulweni ngamandla kaMoya oNgcwele. Now ikhaya labafundi lizama lokho-ke, uJesu uhlale nabafundi bakhe isikhathi sonke kwaze kwafika lapho eqeda khona umsebenzi wakhe. Then abafundi bakaJesu, abapostoli, laba ayahamba nabo ebafundisa, bathe mangabe-ke sebegcwaliswe ngoMoya oNgcwele bashumayela. Izenzo chapter 2 from verse 42. oPetru sebenza into eyenziwe kubo. Kwenziweni kubo? Bona badela konke, bashiya amakhaya, bashiya imindeni, bashiya amabhizinisi, bashiya i-religious system yakwa-Israyeli, yakwaJuda, bahamba noJesu full time. Manje bathe mase befundisiwe bagcwaliswa ngoMoya oNgcwele bashumayela, kwabonakala ama-results okushumayela kwabo. Sebenza lokho okwenziwe kubo ngokuthi bahlale full time every day, behlala nabantu asebephendukile, benza umnyalo kaJesu uMatthew 28 from verse 19 from verse 18 to 22 ukuthi nibafundise. Bayabafundisa manje nsuku zonke. Izenzo chapter 2 from verse 42 to 47 isho leyo ke bazalwane, isho lokho ke. Ngikholwa ukuthi kuyacaca bazalwane egameni likaJesu. Amen. Amen. Singaqhubeka kwelinye